Ngiyanibingelela ababukeli emakhaya ohlelo lomnandi kakhulu oluthi inkolo namasiko on Joshua Channel 3. Gama lami nguSiphesihle Isibongo kwaKadlamini. Namhlanje angihambi ngedwa esiqepheni sesibili, ngihamba nobaba uMkhwanazi. Baba uMkhwanazi, ngicela nje ukubingelela emakhaya baba. Sanibonani emakhaya ababukeli. Bingelele na umphathi wohlelo. Ngiyazibongela. Kuyinjabulo kakhulu nje ukulokhu ubingelelwa nje njengomphathi wohlelo isikhundla esimnandi ke leso. Baba Mkhwanazi, isihloko esidingida ngaso namhlanje isihloko nje esibaluleke kakhulu la khona baba sidingida khona ngosuku lwesabatha. Mhlasimbe kunabantu abangazi ke emakhaya baba ukuthi luyini isabatha and lubaluleke ngani kumuntu nje oyiNazaretha. Ake sichaze le ndaba. Abaningi abantu phela banenkingi ukuthi yini isabatha. Abeke bayithi hawu isabatha into yakwashembe ngenxa yokuthi ulwazi abanalo. Isabatha ke lumkhosi oyingcwele kaThixo. Usuku olungcwele impela likhulu kuna zonke izinsuku. Ngisho umdali wezulu nomhlaba walibusisa lolu suku waphumula ngalo. Akho lutho walwenza ngalo nomhlaba wasebenza ngoba wasezenze zonke izinto okufanele azenze. Kwase ukuthi ngalolu suku lwesabatha wasehlala phansi waphumula. Wasolwenza labangcwele ukuze abantu nabo wonke umuntu okhona ngaphansi komthunzi welanga ebisa azi ukuthi khona usuku olukhulu okuthiwa yisabatha lumkhosi wentethelelo. Uma ugcina isabatha izinto eziningi zakho ziyalunga. Uma siza ngapha kubalulekile kwesabatha ma uyiNazaretha ngoba phela abantu abaningi bayithethi into yakwashembe. Ake sivume ukuthi ushembe usho uNkulunkulu ngoba isabatha latha lo umdali wezulu nomhlaba. Abantu isabatha into yakwashembe ngiyangivumelana nabo. Phela nje bona bashoda ngolwazi oluncane ukuthi usho ushembe uNkulunkulu. Yabo ngoba phela shuthi uyena kumdali wezulu nomhlaba udale leli sabatha elibaqakayo beqaka bese elakashembe elakashembe shuthi kuyacaca ukuthi wonke umuntu okhona emhlabeni uyavuma ukuthi ushembe uNkulunkulu. Libaleke ngalokhu isabatha ngoba sazongena lapho ukuthi liqala nini ligcina nini. Libaleke ngalokho manje igcine isabatha ekhaya lento yake yachaza inkosi inyanga yezulu yathi maNazaretha isabatha liqala nini liphela nini. Sasikuhleli kwathomba ukhiye ngoba phela ngeke sikwazi ukuphendulana noNkulunkulu. Yasithi isabatha abanye abantu bathi liqala ngo6 liphele ngo6. Yasithi cha abantu abama kunjalo isabatha iqala ukushona kwelanga. Uma ake sihlehle kancane nje bokusehlobo njengamanje. U6 ushaya ilanga lila phezulu. Awukwazi ukubasa umlilo ngesabatha uthi ngoba nase ushaya u6 kufanele ngiyobasa umlilo. Kusibili kuyisiyisabatha. Uma kusebusika ngokora 5 ilanga liyashona. Awusakwazi ukuqhubeka nemisebenzi yakho. Ufuna ukucisha u6 ungena kwenkonzo. U6 ungena kwenkonzo. Ukungena kwenkonzo. Kufanele ihlukaniswe lezi zinto. Phatha ukungena kwesabatha nokungena kwenkonzo. Inkonzo kunesikhathi sayimiswe sona nje. Ngesikhathi sokuthi iyangena inkonzo. Isikhathi sokuthi iyangena inkonzo. Ngeke ukujikeke lo. Kodwa isabatha ligada inhlamvu yelanga. Yazi athi inyanga yezulu ngisho noma uthunyelwe izulu umthakathi noma inyanga noma yini ithi ngeke lingene emzini wakho uma ugcina umthetho wesabatha. Uma kushona ilanga ngolesihlanu isabatha umlilo sokucishile kwakho ungawubasi ngakusasa lingakashoni ilanga ithi alekho izulu langena emzini wakho. Sikungena izulu nje emzini yethu ingoba kasewugcina umthetho wesabatha. Siyahluleka ukugcina. Libalekile ke isabatha sihloniphe, silazise, siligcine nezingane zethu nemindeni yethu. Yabona indlela ochaza ngayo baba iyangichaza kakhulu ngoba ngisho nomuntu ongazi obengenalo ulwazi ngesabatha usenalo manje ulwazi lesabatha ukuthi lingena nini. Manje baba inkingi ilana ekuthenini ngolwesihlanu isabatha lingena ngolwesihlanu ekushoneni kwelanga. Manje umbuzo uthi mawukuthi isabatha ilanga ngolwesihlanu lishona ngale kwa6 manje kuvumelekile ukuthi ngabasa noma usushayile ngesabatha iqhubeke ngibasa ngoba phela ilanga selingakashoni ilanga. Cha awuvumelekile ngoba kufana nani noma sekuyisabatha uyashaya u6 ilanga lisekhona nje bokusehlobo nje awukwazi ukubasa umlilo. Njengoba ke ngithi mina lingena nje ushona kwelanga uma kwashona ilanga noma usisengakashaya awusawubasa umlilo. Awusabasa umlilo uma kusehlobo futhi u6 ushaya ilanga lisephezulu. Kodwa ngenxa uthi wena ngoba khona isikhathi senkonzo
lezi zinto funa sihlukanise manje kwamemeza ingilosi yesabatha ngolesihlanu uthi la ngalisekhona wasewenza inkonzo yesabatha silivalile manje asakwazi ukuqhubeka nezinto zakho ngoba isabatha selingenile ilanga uthi lisekhona konxa ukuthi wona sewuyimemezile ngilosi athi esontweni angena ngaphakathi nafunda umthandazo wesabatha baba sewuvalileke manje uthi ungakwazi ukwenza zonke izinto zakho selingenile isabatha kodwa ilanga lisenjani lisekhona kodwa isabatha selingene ngakusasa awuzolinda lo sikusongelisa ngamthandazo ngoba la sokulala nathi akuseyona kwesabatha ngakusasa ilanga lisekhona kodwa ukwazi ukubasa uzenza umthandazo kalala nathi ngoba nako kunesikhathi sakho isikhathi osigeje kufanele usigcine isikhathi yazi baba uchaza kahle impela uma uthi masisengene umthandazo asike size la emthandazweni ushembe imthandazo uyidalile ngicishe mhlawumbe imithathu ikhona owavuka nathi bese kuba khona okalala nathi manje ngoyesabatha ntambama noma angeke ngithi nje ngolesihlanu mekusuke ngene isabatha njanje kusukela kusuka ngomsombuluko ngezinye izinsuku sisuke sifunda umthandazo okalala nathi manje ngolesihlanu khona kwenzakala njani yini ayiyenzeka sasiqhubeka nolala nathi bese umthandazo sasifunda ngathi sangesabatha engani manje sisendabeni enkulu nje yesabatha ulala nathi lo sisubuyisela eceleni ngoba sekungena isabatha line umthandazo yakhona linomthandazo khona wesabatha uma kwashaya isikhathi nje kungolesihlanu kwashona ilanga noma lingakashona kwashaya isikhathi sokuthi ungena inkonzo awusafuni umthandazo wokulala sokufuna umthandazo wesabatha unengilosi yakhona yesabatha enamandla engaphekwa zonke ingilosi ngoba cisha njalo ehogo mekusuke kuyisabatha ngisho noma utho usathana unamandla anane akana ngalolo langa nje ayaphela amandla bakhishwa abantu esogweni bavakashela imindeni yabo ngoba kuyisabatha siyacishe nyanya boze bayibone ngakusasa sekuphela isabatha ebese usathana benamandla uthi ayibase ihogo zakhe uNkulunkulu akawudingi umlilo ngosuku lwesabatha ingakho uthi cishana imlilo emzini yenu ngosuku lwesabatha ebese aphoqa nawe usathana ukuthi ngoba kuyisabatha ngifuna umuntu ozongishisa ngomlilo angudingi uyayizwa leyo baba ebese iyacisha ngishisa isihogo abantu baqhubekeke manje bacanaseke la bese sogweni baphuma bathi ushawo umoya hawu usaphumula namhlanje baba befisa ngathi ngeke basabuyela kodwa ngeke ngoba akekho umuntu obakhiphile uma liphela isabatha bonke automatically futhi uthanda ukubuyela endaweni yakho khona esigodini sosini ubuyela khona esogweni uyosha kodwa ngesabatha uyaphumula manje baba kwenzeka kanjani kulabaka abanemndeni engaligcina isabatha ngabe nabo uNkulunkulu yabephula esigodini sosizi bona bafike bayekephi bafike bangene kephi kwaphela uyabona ke lapho ke umphathi wohlelo baba kubalukhuni bona hayi kulabaphilayo kulaba abangasekho ngoba ngesikhathi uNkulunkulu ecishe ihogo badedelwa abantu ababuyela emakubo ngesikhathi beza bezongena la ekhaya behlikela kubasiwe baphinde bashiswe njengoba besesogweni abakwazi ukungena ngaphakathi phathi lapha beme khona bayasha futhi kanti kube bona bawucishile umlilo bezothi mabephuma esogweni bafike la bafike bathola indawo la bazophophela khona baphumule ukushiswa umlilo kodwa ngenxa ukuthi la ekhaya ligcino isabatha umlilo noma senini ngawucisha ngo12 uma kodwa bona besasha ngoba umlilo sokusabasiwe khona bona ungabuka lo mlilo uthi hayi nje base sicishile manje kanjani kodwa ngenxa ukuthi base ngesabatha kubona usacisha umlilo bayasha kubalekile ukuthi wonke umuntu aligcine usuku lwesabatha hayi dela kwaShembe kodwa ngiyavumelana nabadela kwaShembe ngoba uShembe uNkulunkulu usuku lwakhe wayekhona umhlaba useparish umnikazi umandla wonke zonke izinto ezakhe ya baba manje indaba isidla ekuthenini ke ekuhlambulukeni uhlambulukela isabatha ngabe ukwenza njani esimene esikanjalo mosuku uhlambulukela isabatha uyakwazi ukuthi ufike uhlambuluke namhlanje kulwesihlanu ungene isabatha ngiphinde nangesithathu phinde futhi ngiwushaye nje umzimba wami ngene eshaweni cha uyabona umthetho waleli bandle uthi ngolesihlanu uyenza yonke imisebenzi yakho uma siphelile ingakangeni isabatha ebese uthela amanzi uyohlambulula umzimba wakho wonke usuhlambulukela lolu suku olukhulu lwesabatha lingakangeni isabatha hayi selingenile uma soqeda ebese ushintsha ingubo oyigqokile ufake ezinye eziclean lezi ukade uyigqokile nje uyayigumula ngoba zinane sinomjuluko wazi zonke lezi zinye insuku sungena osukwini elibalekile ngaleli usuku engakangeni isabatha nje linemjuluko usuku engeselolo lwesabatha ufuna ukuqeda ukugeza nje noma ukubhava noma ukuhlamba sokuhlambulukile ebese uthatha ezintsha
engakaze usebenza angisho izinto ezibuye esitolo kodwa eziwashiwe nje ayinwa noma zabekwa kafoltwa kahle zabekwa endaweni zakhona nje uthatha lezo ngubo ebese uyifaka emzimbeni wakho kodwa ngakusasa ngoba bungasebenzi lutho nje so relaxele uma suvuka ke kodwa phela awethu kuyinuka kufuneka amanono kuleli bandle lamanono leli uma uvuka nje uyahamba uyalapha uyohlamba kahle ubuso bakho uthinte zonke lezi ndawo eshisayo ungazethi umuntu esenkonzweni nje yolalela enkonzo agcine umuntu esecabanga nje ukuphuma ethempelini ngenxa yakho ngoba khona iphunga selikhona elibi funeka nje impela ujwelana futhi nalezi zinto lezi ipray enamakha amakha amahle nje anukayo asondele uduze kwawo njengengoma lekhaya ngoba phela uyinazari uyinazari uyinono umuntu ohlanzekile oyithandayo injalo lento le manje baba masusungenile khona ke masusuyilungiselile wathi umntazi sakho awulungisa kahle for usuku lesabatha usuyafika ke manje ethempelini manje uma ufika ethempelini nangu ubaba uyanimemeza isonto uthi sontweni liyangena ke isabatha manje yini into eyenzeka la emva kwalo ngabe nje nive nonke nje nihambe nongena ethempelini noma hlasimbe kubaleke ngani ukuthi kube khona enikwenza before ningena ethempelini into yokuqala ke uma umnikazi wethempeli ngoba umshumayeli umnikazi wethempeli ubeki uThixo nje ithempeli nje elamshumayeli mememeza usuke memeza nina futhi ufuna nizongena ethempelini ngaleso sikhathi ufuna nonke nifana uguqa esangweni awuvusana usuku la kade ukhona ugijima uyongena ngathi inkomo ingene esibayeni isuka nonke nje ifike esangweni ngokwahlukahlukana kwamasango enhlanhla enesango la nomama banesango lakho nentombi zinesango ufika uguqe ebese ukhuleka endlosini yaleli thempeli ucele ngoba akhona ikini la endaweni usuke ucela ngathi uguqe lapha ethempelini nje usuke ucela kuThixo nasengilosini yalelo thempeli sengicela ukungena ethempelini ebese uzothola izwi likaNkulunkulu noma lo oze ngayi la ethempelini uzolalela lawo mazwi kaNkulunkulu yingakho uphoqa ufuna ukuguqa ethempelini esangweni ungakangeni uthandaze usucela inkomo ngabafazi ukuthi ngizoza lapho manje baba uyakwazi ukucela omama uthi ngicela nje amakhosikazi abemaningi baba ngicela ilotho awucela yonke lento leyo lokho uzokucela ngaphansi usukucela ukuthi uNkulunkulu akuvumele nengilosi kanye neyakho ingilosi lekuyiyona ekugadile itingene kanye nawe ungene ngaphansi izono zonke zisale ngaphandle nako konke okwenzile esontweni ungene ngoba uma wangena nabo ngeke uyizwe inkonzo Funeka ungene uwena nje nengilosi yakho lowaphuma naye emanzini uzongena ngaphakathi. Yiloko kubalekile uma umshumela makwamemeza isonto nje uyaphutha umpelo yesangweni. Uguqa uthandaze ucela ungena bese uthi amen ungene ngaphakathi undala isicephu sakho uhlale nje unethezeke endaweni emnandi kaThixo. Kusenesikhathi ngoba lento le inkinga kuthina baba thina nje ngeke sithi thina nje sizwe simnyama ngoba esinesikhathi sasayigcabela thina kunebantu time manje kubaleka kangakanani ukuthi ufike nje esontweni ngamenyezwe isonto lokho kubaleka ngaphe kwa yonke into baba uma umshumayeli wakwamemeza isonto ungakafiki ebese abantu bangena ngaphakathi ethempelini awukho wena wasemshumayeli noma uthumela noma ubani ethi akafunda umthetho kwaqala umthandazo wesabatha wena ungangeni igama lakho alisalotshiwe kubalekile ukuthi ufike ngesikhathi makwaqala nje umthandazo wesabatha ingilosi lekade imile emasangweni igada abantu abangenayo yalivala ibhuku liyahamba ibele ezulwini shuthi abantu ababalwayo ngaleso sikhathi abantu abangene ngesikhathi ebese uzosala ingilosi kizwamukela imthandazi yabantu kuyazi ukuthi bangaka abantu abakhona ethempelini abafike ngesikhathi eyakho ingilosi ayikho yabo kubalekile ukugcina isikhathi nokuthi ethi umshumayeli mememeza isonto usuka ukhona bese uguqa ucele ungilosi ungene ngaphakathi uhlale phansi ulalele kubaleka kakhulu lokho Masungaphakathi baba ungakwazi nje ukuthi hawu nange ngene uphungula ngisayiphungula ngingakazi baba ukuthi ngisukume ngiyomxhawula ngisayiphungula uyaphila kodwa baba ngoba phela singaqali vele inkonzo ngakwazi ukusuka mesicepu sami noma ngithi isicepu sami ngiyosindlala ngithi baba eyiphungula ngiyohlethwa zowaphunga sizo uqedela indaba zethu nje sesingaphakathi ethempelini then bese simshumayela seqala sethi ke umthandazo bese kuyimase sithulake ngakwazi ukwenza konke lokho khona into eyomthetho bese bekhona into emkhuba baba ake sikhulume ngomthetho seke imkhuba ngoba imkhuba yethu esizakhele yona thina baba kodwa umthetho kaShembe
lo ngithembi nokuqala nesho ukuthi uNkulunkulu ngoba wonke abantu mawuzwe bathi hayi into yakwashembe leyo bashama azathi njengomuntu mayife endleleni idedelezi into ayidluli kodwa bayathi ushembe uNkulunkulu umthetho make umshumayeli wamemeza isonto ziyanqamuka indaba waguqa nje esangweni wangena ngaphakathi umlomo wakho usiyawuvala uzowunyakasa umlomo wakho ngoba sewuhlabelela noma isilandebe sebandla indaba nje seyiphelile kodwa umshumayeli mase ivala inkonzo wabhekisa enkosini seyivaliwe ila senizoqala phansi sengixoxa indaba zenu lo kuyacaca ukuthi umngani wakho lo ufike late ngabe nibingelelene nisengaphandle wafika late awusakwazi wena nje azothi mayifika mangenazi isicephu mhlawumbe ungasijikisa nje undlala kodwa nihlala enthule into du nothi mase niphuma inkonzo nisinobingelana nixoxa indaba zenu hayi ngaphakathi ethempelini phakathi ethempelini umunye umuntu okhulumayo lo suke ephethe inkonzo ebese nimlekelela mase kuhlatshelelwa ngoba nonke kufanele nihlabelele azathi uNkulunkulu losikhuluma ngayo ushembe ubeke indlela yakwamukela into ozokuhlabelela kwabamesabayo abagcina isabatha ngokufanele abaligcina lolusuku lwesabatha ngokufaneleyo nabahlisisayo ukuthi lophi na injalo lento ngane yakwethu ngoba ungazange walihlolisisa lolusuku uzoyikhethela noma iziphi insuku umbuzo osalayo ubuzo uthi wona yisonto ake ngibuze ngabuza kumphathi wohlelo ubuza kini ubiza kini babukeli bona babukeli ukuthi ake ngibuza mawuthona hayi isonto awubazi umlilo ngesonto kwakho mawuthena isabatha lakho lingesonto umuntu uthi hayi ngakhethela noma yiluphi usuku awubazi umlilo ngalolu suku ucisha ngasikhathi sini ubasa ngasikhathi sini yabona ukuthi yakuphambana lento inekhona la ishayisana khona manje usuku lesikhombisa yisonto ngoba phela inkinga ikhona vele lapho ukuthi abantu bakukhonzile bathi usuku lesikhombisa yisonto angani phela bazi baduswa kwafika ondle bekhaya la kuleli kulapha kulelizwe lakithi lwalukhona usuku lesabatha nje mandulo kuzilili ihlonishwa kungalinywe emasimini ngalo usuku lwesabatha sikhona nje indaba ongasimozibeka nje ukubona ukuthi ngosuku lesabatha abantu abayenza abaphula lo suku lesabatha nje balimala ngalo baza bathi umgqibelo nje babezama ukuligqiba uzolandelela igama lithi umgqibelo nje baligqiba bafuna lifa liphele inyaya indaba yalo ngoba behlulwa umthetho wokugcina usuku lwesabatha injalo into umphathi wohlelo kodwa lona lumile uThixo uyalidinga lumkhosi wentethelelo uthi ushembe simenyiwe thina sonke simenywe yini inkosi yesabatha kuze sibe njani kuze sisindise ngalo leli sabatha hayi ngesonto kuze usindise ngalo leli sabatha sekukumuntu ukuyikhethela uthi ufuna ukusindiswa noma ufuna kwalahle engathi ngcono indlela yekusindisweni ngoba yona inokukhanya noma sewufile ufunyeswe igama lakho lotshiwe encwadini yokuphila azathi ushembe imani efihliweyo ngoyifumana khona netshe legama lami lelo litshe sithi masentabeni esilithwalayo esuke sikhulume ngalo ngelinye ilanga esuke sikhulume nje ngalo asibambe lapho mphathi wohlelo ngoba phela sikhulume nje ngalo lelo lotshele igama lakho ukuthi kubaleke ngalo hayi kwena ngoba uNkulunkulu sasiphila izinsuku sengiphetha nje baba nje ngiyafisa ukwazi ukuthi uma inkonzo singenile inkonzo yesabatha noma ngeke nje eseqalile umuntu onikezwe inkonzo wabela inkonzo wayifunda umthandazo wesabatha imini sathi sithi mayiwandisa umphathi wenkonzo amen uma kwenzeka angithi kunomuntu okunocingo oluphuthuma ngakwazi ukuthi ngithi anti uma kwenzekile ngaphumela ngaphandle uma kubalulekile masifuna ngingene ngaphakathi ngingangena ngaphakathi esafunda umthandazo noma kufuneka ngilinda azahlabelele noma nje ngingangena mingasiphi isikhathi mengisuke ngiphumile ngakwazi ukuthi ngiphinde ngingene endlini yesonto cha ngiyakuzwa umphathi wohlelo yabona lento ikabili ngiba ke ngasho khona izinto esizenzela zona thina emiziba khona umthetho wami soWuthixo lesikhuluma ngayo ushembe unyazi lwezulu uma ifoni ikhala lento ngoba angana ukuthi ubona ngathi le ibalekile ayibalekile ngoba ngumthetho uma ungena ethempelini nje siyawacisha amafoni ayacisha umthetho nje lokho kuze ungaphazamiseki inkonzo kaThixo hayi umuntu kaThixo right
awucisha kodwa bekusilence ngoba phela uvumela ukuthi bangumsindo futhi ifoni ethempelini kuyiphutha eliphindwe kaningi ukuthi ifoni nje iring njengoba ngikhomba emibili nje shuthi kabili number 1 uvula ifoni ethempelini number 2 ebesizophazamisa nomunye Ibo ngayivulile ifoni yena kodwa ngesathi iring ifoni ingqondo yakhe yaphuma enkonzweni ebisalalele ithoni azaphenduka kubheke right so ivulile iku-silent uyabuthi hawu nangu sibani bani khona udaba mhlawumbe libalekile olwaziyo wena noma ufuna uyaphuma ngaphandle uyaphuma uyakhuluma nalomuntu uthi usekade khona ukusela uyabuya futhi uzela uyaphinda futhi uyafona uyabona ukuthi khona ugcwaluza phakathi ethempelini ongasabukeli ungaphumeleki hata akuvumelekile awungenani uma uphuma ungagcina sohlala ngaphandle kwethempeli ebesikuze mele kwefona noma umuntu ekufonela ukwazi ukukhuluma nalawo bantu ungaphandle ngoba ngeke ukwazi ukuphendula ucingo ngaphandle ethempelini kodwa uma umshumayeli noma umphathi wenkonzo noma umvangeli noma umfundisi ethi inkosi musukugaba sewuyabona bese akekho umuntu sezofona manje siyangena ukuze ungabhali inkonzo ungaphandle ebesungene ngaphakathi ethempelini ngoba umthetho uvumelekile ukuthi ugcwaluze sekumengeza isonto sekukhona nengilozi yonke into kukhiphe ngaphakathi ethempelini uma uphisiwe mhlawumbe ukuchitha amanzi noma ukuphela nje awuvumelekile ngoba noma ungangena ngaphakathi mhlawumbe semhlanganweni okuyibona inkosi make yangena ifike ihlale ithule ithi du kayinyakazi umnikazi webali onelungelo angaphuma shiye mathanda engenele nje kodwa akwenzi lokho ewuthixo enamandla kodwa akwenzi lokho okukhombisa ukubala wenkonzo esuke sikuyona ngaleso sikhathi injalo indaba manje baba uma kwenzeka kanje wathi usubaliwe sime kwenze ukukhonto ehlupha mhlawumbe ufuna uhambe uyocitha amanzi mase usungena ungena kanjani ngabe ufuna ulinde ukuze kuphele ukufunda umthandazo noma ufuna ulinde ukuze kuqedwe noma ufuna ukwenze njani njengoba leso simo sona sivumelekile ukuthi sikukhiphe angeke ulinde ukuze uqede umthandazo kodwa ngomthetho kuyokuthiwa kuze angaphazamisekelo ngoba ngenzeka mhlawumbe omunye umuntu uzodlula eduze kwalo ufundayo mhlawumbe step sakade sila unango ufunda uzodlulela eceleni wena ungala ngakuthiwa akulende ukuhlatshelele ngoba sokuhlatshelelwa asafundi mase uyahlabelela njengasasibheki uyahlabelela kulende uhlabelele ebese ungena ukuze angaphazamiseki ngoba umuntu uma kwaphazamiseka ufunda kumthandazo inkonzo siyonakele alibona ke qala umuntu ophethe umthandazo ufunda umthandazo akufuneka kube khona izomphazamisa ngisho ngesingane akayithinti ingane akayiphendula akayisuse kuyena kufuneka kuzoqhamuka omunye umuntu eseceleni ayisuse azoyidonsa ingane uma kuphatha umthandazo nje noma ukwakho wenza umthandazo okulala noma ukuvuka wena usufunda umthandazo nje awuyithinti ingane ngisho ukuyisi wengane kwengane yakho phela uyithinta uyisusa ufuna uqhamuka ingane yakho noma unini azoyisusa ingane kuwena ngoba usungayenza into yakho sokwenza into kaThixo awuzithumile uthi njengoba ukwenza nje la uyothixo awufuneki kube khona enye into ozoyenza uma kwathinta okunye nje siyonakele inkonzo siyonile nje siyiqede nje nya yonakele baba sike sikhulume ngogqoko umuntu oyiNazaretha ngesuku lwesabatha ukuthi ugqoko umuntu oyiNazaretha ngosuku lwesabatha kuyafana yena nogqoko komuntu nje ngeensuku nje ejwayelekile yes noma ugqoko nje weNazaretha ngosuku lwesabatha kanjani lapho ke mphathi wohlelo inkosi inyanga yezulu yasifundisa sisemzini esiphhleni yaza khuma ngokhakhi yathi akuvumelekile uze ethempelini ugqoka ukhakhi ingubo eziboshwe leyathi yazi yashinta seseGermany uma uze ethempelini ufuna ugqoka ibhuluku elimnyama noma elinevi kodwa isheti ngeke ugqoke isheti nje ngale ethempelini ufuna isheti elimhlophe liclean ngosuku lwesabatha ngoba usuku olungcwele likaThixo nomNazaretha uzofa phezulu kwalelo sheti umhlophe futhi nawo nabo kuyicala ngempela ukuthi umuntu alokho ephuma engene ethempelini singenile inkonzo yesabatha baba mkhwanazi siyabonga kakhulu ngethuba lakho siphelona ungathi nje lakho usuphetha nje baba cha ngiyathokoza mphathi wohlela ngiyabonga ithuba onike lona into engase ngicela kubalalele nababukele ukuthi nje nabo basho la into abayijabulelayo uma khona lapho nhle bangeneliseka ngakhona banelungelo into bangibuza ngizophinda futhi ngithole ithuba ngibuye ngizohlangana nabo ngiyabonga mphathi wohlela baba nasibonga kakhulu
Siyabonga ababukeli emakhaya ngokuhlanganyela kanye nathi esiqephini sethu bekuyisesibili esisinkonzo namasiko sihleli nobaba umkhwanazi. Khumbula-ke ukuthi if kukhona umbuzo onawo noma nje ofisa ukwazi noma nje ongafisa ukubuza kubaba umkhwanazi mayelana nesihloko sethu sanamhlanje, you can comment, like, share and subscribe bese uphinde futhi uyakhomenta kuma comment section ethu azobe khona la ngezansi. Siyabonga ababukeli, ngicela siphinde sihlangane ngokuzayo.